namhlanje ubizwa ngenyoni umuhlala umfazi omnyama ubizwe ngedimoni muhlabile for abadala bakubiza ngenhlobo endiyala mosaqoka impahla yakhe amanga aqoka ibheshu manje bazothi ngiyasangana okuyibuyela esimpandeni ngithi Kunyakaza inkundla kaFacebook osuke inikelwa izolo ngalesikhathi ke uMthandeni Manqele ekhipha ke i-back cover ye-CD yakhe. Lokho Manqele ukhiphe i-back cover enezingoma ke ezibalelwa eshumini ke nantathu. Kulezi ingoma ke azifakileyo umfoka Manqele kukhona ke lapha hambisana khona ke nomphako nengicabanga ukuthi ke abaningi bayithatha ke njengengoma leyo kufanele ke beyilalele ngokusheshsha uma ngabe nje kuphuma ke le CD yakhe. Kube khona ke ingoma lapho ke ehamba khona noGadla umfoka Nxumalo nokuyilapho ethi khona nje ke kuyakunquma ke Mpemo. Kukhona ke futhi lapho khona ke uyena ke lapha kumfoka Manqele ehamba ke nobani noShwini uMtekala ethi ke uCream. Okubaluleke kakhulu ukuthi ke kunezinye ke zeyingoma okubonakala sengazi ukuthi ke ingesingisi ethi ke one more time. Lapho kulindelwe ukuthi ke lo kaManqele ke acule ke isingisi njengoba ke phela ke ithe ke vele yabhalwa ke ngaso ke isingisi. Umfoka Manqele kuthembisa ukuthi le album yakhe iyaphuma ngomhla zingamashumi ke amathathu kwephezulu. Ukhipha nje kuMthandeni unkaniseke lonke leliswe kuvaleke team thaqa zonke ke indawo zobumnandi okungamabha nokuyilapho kulezi insuku enandisa ke khona ngeingoma ke zakhe ukuyona ke lapha ehambisana ke loba noma wo ethi ke Gushi kanjalo ke nengoma yangonyaka ofile ayihambisana ke lapha ke noLwandle uNkulu. Mthandeni kunkanise kona wonke kamabha nokuyilapho ke bonakala khona ke Hlumzila futhi ke uchoma ke ngakho uthi angeke aza kuyeke ukuthi ke afeature ke abantu ke besifazane ngoba usebonile ukuthi ke kuyamsebenzela. Umthandeni ke kulokho kubonakala sengazi ukuthi akazange kaza ikhiphe ke ingoma kaMashando kuzokhumbula ukuthi ke ema-CD wakhe adlule isikhathi ke esiningi bekuba nengoma abasuke ifakile okusuka ingoma ke abantu abayibiza njengengoma kaMashando nokuyilapha suke ecula khona ke ngoMashando. Kulokhu kubuka sengazi ukuthi kayikho sekulindwe ke zona iziteti kuzwakala ukuthi ke kuzozwakala ukuthi ke uphetheni. Okunye ke singamncoma khona uMthandeni uthatha ke imbono ke yabalandeli ekuthenini angamshiyi uJaiva njengoba kubonakala sengazi ukuthi ke le CD kubhala ukuthi ke producer uyena uJaiva usho ukuthi iphume ngaphansi kwesandla ke sakhe ke uJaiva ke zimnike umfoka Misi kufundisa ke ekubeni ke yena ke engafundile. Kulindwe ke zona iziteti kuzwakala ukuthi kwenzakalana nanokuthi iyona iphi ke ingoma abantu abazoyithakasela kakhulu kodwa kokubonakala kakhulu futhi ukuthi amanye ke ama celebrity arishilo ukuthi kase yilindile ke iziteti nakuba ke ethi ke cha azokwenza kazi ukuthi ke awaswanga kodwa khona lindele kumfoka Manqele. Baningi ke nokho abanye ke osaswaya abakushoyo ukuthi ke bamlindele nakuba ke bekufihla ukuthi ke bamlindele babonakala nje ngokushinga ko Facebook ukuthi cha nembala kukhona ukulinda kukhona empeleni nembala basemlindelweni wengoma ke yasemdletsheni. Songokubuza namhlanje ubizwa ngenyoni umuhlala umfazi omnyama ubizwe ngedimoni muhlabile for abadala bakubiza ngenhlobo endiyala mosaqoka impahla yakhe amanga aqoka ibheshu manje bazothi ngiyasangana okuyibuyela esimpandeni ngithi